Kuyintokozo nje ukukhuluma nawe kwi-channel kaMupastor WeNingi. Sibheka nje udaba lwamaphupho, sibonga nje ukuthi-ke uyaqhubeka ulandela i-channel, qhubeka wenza okuhle. uBeauty umoya uthi unjani mfundisi? Ngicela-ke siyabonga umsebenzi omuhle kangaka wokuchaza amaphupho. Mina-ke bengicela ukubuza ngabe kushona ngiphupheke i-ex boyfriend yami igeze endaweni engathi iliceke, eshaya ngamalulwane efacini. So ngamanye amazwi usho into ayishoyo la ukuthi uphuphe umuntu abethana naye esikhathini esendlule egeze endaweni esobala, futhi-ke eshayo noma-ke shuthi bebhizi amalulwane emshaya ebusweni. Asazi bemshaya bemluma enzani, kodwa nje shuthi bebhizi amalulwane ebusweni. So asithi into yokuqala esingayiveza la ukuthi uma uphupha la ubona amalulwane akasoba uphawu oluhle, kuvame ukuthi ube uphawu olubi, ngoba ilona oluvame ukuthi ukuchazele la ukuthi mhlawumbe kumele uvule amehlo, ngincode mhlawumbe uzungezwe abantu ababi, okungenzeka abantu abalukhuni, abantu abanonya, mhlawumbe noma abantu abanolimo olumbaxambili, futhi mhlawumbe abamaxoki nabazenza abalungile uma bephambi kwakho, kepha abanobungozi futhi abakwakhela uzungu, uyabona. So singasho ukuthi-ke uphupha uhlaselwa amalulwane-ke lolu phawu usuke selikuchazela ukuthi kumele usukume uyiqinise, noma kuthole indlela zokuzivikela, ngoba-ke kunomuntu noma kunabantu ababi abakugadla ngemithi emibi, noma-ke mhlawumbe abakuthumela-ke ngey'lwane nje empilweni. Kanti singaphinde sikuveze futhi ukuthi la uma kwenzeka uphupha uhlaselwa amalulwane, uphawu olubi nolungabuye-ke bese liyabi ukuthi zilungiselele izikhathi ezinzima, ikakhulukazi-ke mhlawumbe ngakwezey'mali noma kuloko okuthinta inzuzo, ngeke mhlawumbe kuhambe kahle ngendlela lo ulindele ngayo, uyabona. Singakuveza futhi lokhu ukuthi kuyenzeka futhi uma uphupha la ulunywa-ke amalulwane manje, uma uphupha isekuluma kube uphawu olubi nalo, ngoba nalo suke lusho ukuthi qaphela, ungase uhlangabezane nezibhadi noma-ke ishwa, noma ungahle uhlangabezane ney'nkinga ey'thile, noma ngase uhletshwe, noma ngahle kube nobuthakathi obuthile, yabona. Noma-ke kuzoba nabantu abasondele eduze nawo abazokuzama ukukucutha iy'nsiza kusebenza noma iy'nsiza nje onazo empilweni, noma-ke iy'mali. Uma unemali ugcine uselungenalo utho, kusho ukuthi kungenzeka kube labantu abakuyuzayo empilweni, uli-use you until you are bankrupt, until you are broke, yabona. Yabo. Kodwa-ke okunye futhi-ke, njengoba-ke la usuphupha ubona umuntu egezela ngaphandle, uphawu lolu isikhathini uyaye luvezela ukuthi-ke lo muntu loya mhlawumbe unebhadi, lo muntu loya mhlawumbe unendumalo, lo muntu loya mhlawumbe uzohlangabezana ikakhulukazi nezimo mhlawumbe ezingezinhle ezingahle zimthele ngamahloni noma ngey'hlazo, uma ikakhulukazi uma kusho akade egeza nje ezidlangalaleni ebonwa abanye abantu ngalesi khathi-ke egeza, yabona. Kodwa-ke futhi singakuveza ukuthi kwesinye isikhathi kuyenzeka futhi uma uphupha la ugeza kube uphawu lwesidingo esiphuthumayo senhlambuluko, noma sokusihlambulula nokusihlanza, ususe mhlawumbe ongaba amathunzi, kungenzeka ichitho, imimoya emimbi, amabhadi, noma-ke amanzi amnyama esuke ekwembethwe, yabona. Okusho ukuthi uma umbona lo muntu egeza lapha, kungenzeka lo muntu mhlawumbe kuyadinga ukuthi mhlawumbe ahlambuluke noma azihlambulule noma akasihlanze, esuse mhlawumbe kungenzeka unamathunzi, mhlawumbe uney'chitho noma unemimoya emibi, umuntu onje onamabhadi, noma-ke owaphelelwa nje amanzi amnyama ufuna bese uyageza uyakususa, kungaba kanjalo futhi. Kusho ukuthi i-ex yakho kungenzeka njengamanje isayila ibhekene nobuthakathi nje empilweni obubi kakhulu, futhi kufanele athathe isinyathelo sokuthola ixazululo, noma ubhekene nalobuthakathi, uzobhekana ney'nkinga ezizomhlazisa zimehlise isithunzi ngenxa yokugeza ngaphandle, kodwa futhi ngenxa yokushaya ngamalulwane kusho nanebhadi futhi mhlawumbe azobhekana nalo, ukuthi nje umuntu okungenzeka mhlawumbe financially kungenzeka kuhambe kahle, noma ubhekene nobuthakathi obuthile nje empilweni, funa busukumele kodwa azame ukubulungisa. Siyabonga kakhulu, uNkulunkulu kulonde. Ungayisupport i-channel ngokuthi ulike le video, ungayisupport i-channel ukuthi mhlawumbe usubscribe, from time to time uzisho ukuthi uyayibuka ama-video every day. Sisuke sinama-video siwafaka from now onwards, we'll try by all means ukuthi sifake ama-video at least 3 a day. So sifaka ekuseni, sifake emini, sifake ntambama, ebusuku I mean. So make sure ukuthi uhlezi ukhona kwi-channel yakho, iyona channel engonqa phambili
le okwamanje akhona mhlawumbe amanye, but what I know ukuthi le okwamanje kunqaphambili. Nami inamba yami ikhona, yakwazi ukungifonela. Most people they call me, I hardly disappoint. I guess sengayikho kwa-disappoint-eke. Yes, mhlawumbe bakhona abanye they've never come back and say, hey, we are disappointed, but most abantu they come back with ama-testimonies, especially remember ukuthi amaphupho into yenzeka sikutshela iphupho elisazokwenzeka. So it's unbelievable umuntu umekutshela ngento esazokwenzeka, ngoba kube ngathi ukutshela amanga until le nto le yenzeka empilweni. But kuba lula uma umtshela umuntu umchazela ngephupho already into esenzekile, because uyesha abone maka umtshela ukuthi leli ngasho ukuthi because into already asayenzakalile. But if it's something that is still to happen, then lowo muntu lo angagcina angakholwa until le nto yenzekile. But most people baba satisfied masi bachazele, kakhulukazi uma babenane airtime. In fact, airtime enough mangu-WhatsApp ungifonele. Siyabonga. If uyakwazi usupport i-channel financially, please do so. Inamba ethi ikhona lapha account number on the channel. uNkulunkulu ekubusise.